Awukodwa kubhlungu kuyeswela. Awukodwa kubhlungu. Awukubhlungu kuyaswela. Emjolweni ke kunjalo ke nina enijolelwayo nani nina enabantu bena ngathi bayishompi. Ya. Ngifuna unitshela indaba zenu namhlanje. Ngicabanga ukuthi nizoqhama ngasangithi yo boom. Angisho kanjalo. Ngithi kunina nonke. Ya. Febani on risk. Febani. South Africa. Ngifikile enangidlali nani. Ondisa nje. Hamba nabafowethu la. Sebeyayazi nanegrill. Ya, saqhomisa nje eqolo nje balo. Uqovule nje mawuthi uyaphapha nje. Phinde ngicela welcome nje ukuthi azohede ngekhanda. Ya. Nginibukile. Ningithathela phansi njengomhlabathi. Ya. SeMTV izoniqondisa. Ufebe nje size ngabo. Asitistep umuntu. Sizoqondisa nje. Ngiprefect lobufebe. Umfundisi wenu nina engigwajazayo. Hey. Musukuphakama lapha phambi kwe-TV. Uzazi kahle kwawena nje ukuthi indaba zakho zine-gravity zila. Ya. Kade ngithule. Ngithi ngizonitshela nganitshele. Ngitshela nge-intro into engeke niyijombe futhi mangiqeda la futhi uthi ngahlangana nje nokufeba yona namhlanje kungithole kabi. Ngi-angry. Like iKaizer Chiefs ifuna icup yeNedbank. Mayiqeda lapha kwi-Confederation Cup in Africa yokuqopha umlando. Thanda ungathandi personally lento. Ngiyobheka abafebayo ngoba iChiefs winile. Asambe. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Ngila majita lawa mawudlula ngasekhaya ucabanga kaningi ngoba uyazi ukuthi khona lo mjito oyibhuli. Ngiyibhuli abantu abafebayo. Ngibhulisha ifebe kuma relationship. Konke nje lo mfana lona nje sono ke lo boy. Hayi boy ukudlala ngaye la. Ingane bekepisi la okwazi ukuthi isigebengu. Ya. Inkunzi. Lengandlala ngoboy le. Sanibani? Ninjani? Ngiyaphila mfethu ukrand. Sure man. Awusho mfethu awucula amapiano. Ngiyawashaya. Uyashaya amapiano. Yabo nje mfethu uze lapha ngitshela amajita ngithi lo i-artist mfethu. Sho mina igama lami nguKing Ginger nami ngi-artist mfethu. Ngiphinde ngibe mfethu i-vlogger. Ngisuka mfethu kwingwenya SABC. Ya yona channel e-broadcaster konke nje la ya now music video wakho singawu-broadcaster siphinde nawe sikudumise sihlanganise no-Chris Brown. Ithini esahlanganisa u-Aphiwe. Unalete Aphiwe no-Chris Brown. Yithi ya. Okay. Kuningi baningi nje abantu esibaplakayo. Sasomani ubani igama? Uthando wena my brother ubani? Mbongiseni. Mfethu so kuma piano lapha mfethu ungishayela phela umuntu mfethu ungadina out. Nami ngizokuzwisa ingoma zami mfethu. Ya kushayela ubucoli. Ungishayela ibambi. Ya ibambi. Eish. Ozo uneplan. Hayi performela umuntu wakhe ya. Shayi. Sina soma ngala icelo ngozanda mfethu. Ngizani performa lengqwele. Hawu bafethu hayi lena ngikhokhele. Kuba lakho le advertise mfethu inkulu le broadcast. Okay. Hayi ingwenya CMTV le. Okay, mamela esithando sami ngokushaya ngeculela imnandi. Khulileka, take it easy. Sebezamile abaningi bakushela. Okwami kuhlukile ngoba ngawe ngayifela. Yamfuna uqamba manga uthando lethu ngawe. Ngiyacela uphinde futhi. Ngikhethile inhliziyo indaba yami ngayimela. Awentokazi, wamuhle ntandokazi. Igama usiphokazi ukuthi ngikwenza indlovukazi. Kubone ngomphakathi. Dog, congratulations. Congratulations. All right. Suphumelele. Be?
Ngiyabonga. yazi mfethu ukuthi mfethu thina lama vlogs ethu esiwenzayo njengoba sibona sihamba la abukwa thousands of people. Hayi Luzi. Ya mfethu ngiyacela mfethu yabo nje lento ngiphe yona awentokazi iyazi intokazi iyazi impiphokazi ashovukazi. You understand? Ngisho amapolisi ayibuka le show. God of Mapiano. Ngikhona hey uSkayo. Ngisho umtirimane mfethu. God of Qom. Ngiyathola bayibuka le show. Yabo mina mfethu ungibona. Ngisho mfethu iprize mfethu ngizoyiposta le shani ukuthi ngithanda ukubreak. Ngisho AKA mfethu beyibuka le show le. Yeah. Okay lapho kuma TikTok lapho. Asibukwa ku TikTok thina guys. Sibuka ku YouTube thina. Bengazi usibheke mfethu. So mfethu into engabe ngiyenza mfethu ngabe ngibuza ukuthi niyathandana no-Sister System motion skills. Ingabe no-bros niyathandana nale superstar? Yeah, sithandana. Oh, senesikazana nizanana? 2 years. Na 2 years? Yeah. Oh. Wena awutshela mi umuntu wami. Umuntu wakho ungathini uthandayo ngaye mfethu? Abuka nje Mayimoyizele. Memoyizele. Eish. Ngizengambhalela nengo. Kunane ngoma yakhe. Yona le. Awentokazi. Sister, indaba ngathi uyisigebengu. Cha. Upho uyifihleleni kangaka? Wabeka ikepisi leze lafika ngisho emlomeni kwenze njani right? Right. Oh, so ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kwendoda yakho? Ake uthandana naye kuphela ne? Yebo. Wena my brother ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kwasister? Uyamthanda ne? Ngithanda yena kuphela. Ngicela ungipheke mfethu umtshela ukuthi uyamthanda mfethu. Yo. Qine. Ngayisabi lengane. Musu uphushi. Hayibo. Musaniphushana. Usho uyazi nje ukuthi hey kwenzakala masekakhona. Masekakhona. Oh ya chaos. Hayi no. Inhle phela lento enenzayo mfethu. Awuthembi ngikufisela inhlanhla mfethu kumapiano akho khona because umuzuqhubeka kwenza amapiano uzokwenza imali. Mawusenza imali uzokwazi ukuthi u-afford relationship. Okwamanje relationship ungasebenza. I-relationship yethu into yomphakathi le yabo le nto le. Yeah, but mfethu ngicela shore umamazi ukuthi noma usunemali uzobunayo naye mfethu noma amapiano yakhe sephopha because wena mfethu nje usuntswempa. Yabo nje ngokukhipha lo wamuntu la uthi wentokazi la. Mfethu uzozwa nje uzozwa bazokufuna yabo. So sister na uzobekezela ngithi kule ndoda. Uyayibona ifuture amapiano ikhona la ngithi. Uyayibona imali uyambona eDubai ngithi. Yeah, ama metro yonke into ama awards angithi. Ne? Akasawuvumi nje. Eyayifihla mfethu lempahla mfethu. Ubusaphi lo muntu umuntu wakho. So kuphi emakhaya kha. Where you from? Phongolo. Ophongolo. Awudanko Phongolo. Salutes. Hash. Ayithi ngintedele bafethu. Etsonto but before nginiyeka mfethu. Kunento esenzayo la ethi loyalty test. Loyalty test uthwepha ukuthi phone for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi acheck on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Wena awunankinga ngithi ayikho into efihlayo. Na my sister ngithi ayikho into efihlayo. Ifoni uyayithatha? No angiyithathi ngiyayibamba kanje nawe uyibambe. Letha and then uthola uthe yakho nginike yena eyakhe nginike wena mase ngicela ubungibambela Musa. Yena uzopheja amafoni wethu. Yena uzopheje yakho wena uzopheje yakhe. Asithintelani thina amafoni. Niqale nini? Since siqala ukujola. Yindaba. Uyena obanele usivumelana leso. Kwakwenze njani? Angazi phela ngabuza. Kwakwenzani lezo ngizwa ngayo. Awuyazi. Angaze ngicabanga ubamba ifoni yakhe wena. Angaze ngayicabanga le nto. Sisi. So uchecka WhatsApp noma uchecka kumagarari? Ngiceka WhatsApp. Yini ufuna ngicheck in kumagarari? Bese bona ithombe zethu. Awuthi ngene phana ndawo sisami ngoba lento oyenzayo nokunegotiate awukwazi nangapho uyifihle ngekepisi. Uyamazi kahle kahle umuntu wakho wonke mephelele? Ngimazi kahle. Uyamashosho? Yeah. Oh unokulikhumula ikepisi manje babili? Noma efaka imakeup nike bengila. Phela ngazi. Soqa ngefoni yakho ngiyakuthemba wentokazi. Hitmaker wento iphone yakho la. Ile. Ivule. Sheshisa futhi. Tango. Nazoke. Ngibambela. Sam uhlisa umoya yezwa. Ya ungayifihle kakhulu yezwa. Okay. Now. Ungadluli. Now WhatsApp.
Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizo ezobe iququqa umuntu wakhe ngizothi ngitheni. All right, sihle. Hayi ngawara uthami into zakhona. All right guys, my name is King Ginger Cream Del Cream Tennis King Indlovu on WhatsApp right now when you are about to type the trends. Type lapho uthi I love you. Yawazi ama artist Morris. Yeah. So wena mantombazane emagigini mawupromota mawubazwisa abakuscreamele mara. Yeah. Nokuyifihla nje lokho. Phuma lapho. Type uthi sex. Anokuyifihla. Hawu. Ezotype kanjalo. Ngihlala endabeni manje. Yo. Ngihlala endabeni. Velo. Phuma lapho fake emoji ebrinjolo. Delete lokho. Delete sex. Kahle. Fake emoji ebrinjolo, fake emoji epentshisi, fake nalamanzi asiqhwayipho. Yeah. Awunalutho. Ne? Awunalutho. Danko. Ya delete labantu. Phuma lapho. Thanimani. Awubaningi mos. Azi. Hayi imali mos lesikhuluma ngayo. But kuya depend ukuthi uyipha ba. Eish. Khona but ngathi ubhuti wakhe. Noma wami la. Phuma lapho. Thani Uber Eats. Hawu. Elifuna lokugcina lokushaya ngalo. Hayi. Naso ngidlayo. Kolutho. Delete lapho thani bolt me. Oh. Cha ngazi. Akusuke ngabangani bami yabo la segigini. Ufuna ngiqhubeke. Ayike into suspicious ne. Kodwa yabona inqwaba yayipolithayo. Phuma lapho. Thani e-wallet. We. Qilaza nje. Sengiyayeka-ke, siyayeka-ke lokugcina. Okay. Awudlala Facebook. Yeah. Instagram now. Yeah ngina. Okay, so yakhona. Thank you. I can do so. Okay. Siphume la. No. Facebook. Message mithi no results ungitshela. Thapha lapho uthi I love you fake iheart sebomvu. You passed the difficult test. Faka. How? Indaba manje sisele. Wena usikhethe ngwana njalo. How? No results ne? Instagram khona ngithi. Yeah. Ne. Type futhi uthi I love you lapho. Fanele sebomvu mithi no results ungitshela. Hayi. Awumele ngibone phela. Awu into oyaziyo. Ndoda yakho yadelete. Kodwa ngiyayithemba. Hayi Afrika khanyise ebumnyameni. No result. Thatha phone yakho mfethu. Uzizwe njani? Satisfied. Uzizwe njani indoda yakho fresh? Ngiyajabula. Uyajabula. Themba All right. Ase uthi ngisheshisele into zakho sisiwami. Awuvulela fast. Sheshisa. Sijaha ukuhamba kuyashintsha iweather manje. Sheshisa nanizohamba. Bamba. Woza ngapha singashayiswa. Ngapha singashayiswa imoto oza ngapha. Yeah. No WhatsApp. Bese ngithi type la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ngqwele la ungitshela ngoba yizo beququqa umuntu wakhe ngizothi ngithini. Yeah. Showcase again. All right guys, on WhatsApp right now when you're about to tap the trend, just type la put I love you. Abakutshela wena njengoba uyifihla. Lutho. Akwazi utetele. Awulahli. We Sipho. Who that? Uba usipho. Ngeke. Kwenzakalani? Awu, uba ugift. Ho. No Sipho. Ugift. Gift. I think it's a some person. It's the same person. Unama number 2. Ugift iphinde kube bani? Hayi noma engaba nama number u2 lo ugift no Sipho. Wakamanqane lo gift wakabani sibongo. Kwangathi nje ugift engimaziyo. Phela sinayo ugift la, ugiftela ingame lakho uvusi. Ugift engimaziyo mina ngifunda naye. Hayibo.
iyahlangana lento kuphi emakhaya le Ophongolo. awama Ngangifunda naye kusi boyfriend yami. Classmates. okay ngicela ukuthi phela uthi sex lapha angithi I love you akuyena uvusa azajike ophongolo uyena shit umfishane ngithi indoda yakhona nje umfishane ubhuti nje ompofana nje oyithandayo uthanda ukugqoma gold t-shirts Ngithe ukuba mude. ne uyena ehlisa umoya uvela lapha uthi sex ugift Ngijwayela kabi. yakujwayela artist Ngijwayela Ngitshela kabi. ngani? indaba no gift nikhuluma ngesex Sexy. Ngitshela ngani? Ngitshela letha la musukulo musukulo ubafethu Hayibo. musukulwa musukulwa ngase kubambele le jacket Hayibo. artist musukulwa mfethu namaphoyisa yabona manje usiqhatha namaphoyisa yabo siqhatha namaphoyisa wena yabo kusakufena namaphoyisa ngenxa yakho ulwelani ngoba ingane isakufuna uza ngapha ngoba ngizokhuluma nosayitsheni Sandungenza yabona musukubalekela emva kwami man yenza sibophisa nina angithi wena febayo lana ngosem saboshwa yabona ukuthi wena siswami khuluma iqiniso la Ugift ngangifunda. siyaboshwa ngikezi yona mina. uyabona siyaboshwa manje lana yayibona ke lento eniyenzayo wena siswami Ngijwayela kabi. musukhala siswami yabona ukuthi why ufeba mara why wenza kanje why ungakhala Angike. angithi nawe uyalwa intombazane ishawa bamba nejacket yakho lapha kubambe kanjalo uqomisa ngeqolo phansi phela umuzokugoloza Bafethu ngiyekeni. hayibo wena uzwa yini ngithi cooperator Ufuna ubonani baba? angithi ngizama ukusiza wena Ngiyabona ke awuthule angithi ngizama ukusiza wena lana wena bakuhlebela Inkinga nguwe. Ngosiqhathayo vele. Ngize ngizama nokuyifihla ngenze ukuthi abantu bangangiboni. Ukhuluma. wena ngizokukhumula ikepisi wena Sizokhuluma nakaphela. wena uye kukulwa ngoba awuna power ngizokuhenga la kulesiqobo lesi uyasibona sibuke Ngiye ngaphela baba. akunimlengiselana manje lensimbi kancane vele uyakhala you are hurting yayibona indoda yakho ngiyenzani wena phansi down Wena yabona. Uzonya. mi hamba naye akahambe ngisamdinga wena ngathi ekaba le phone ekaba yakho Ifone yami. hamba nawe hamba wena ngikufisela amabhadodo ngoba lento yenzayo kulo mfana inkosi yami njengoba umbona ukuthi uyayihluphekela and uyakuthanda wena kodwa umenza kanje shame on you yele kombase yele yabona ukuthi Kodwa wena wonke lo. ngenzeni Usithathayo. ngimkhatha ngani ufebele lo mfana lo mfana lo Ngize ngiyayifihla ngenzela ukuthi abantu uyifihlelani yazi ngizokhumula ikepesi wena usiqhathelani wena. siswami indaba yona ungabe honest kulo mfana uyambona lo mfana ukuthi uyayizamela i-artist Ngomduda nje nawe ukuthi uzona kana noChris Brown. uzophumelela lo muntu kuzomhlanganisa noChris Brown lona Uzophumelela. ehena ilento oyenzayo and uzosala ngiyakutshela mfana nami lo uzothenga ibhasi lo athenge le moto ikharakara ahambe nabanye ama-artist usale usuncela iy'thupha la usele lokushini Ngicela ukuhamba beyona nami indlela yami ibhekele. hayi siswami asekubambile and wena ngiyakutshela nale ndoda leyo othi uyithembile ugift lo mbumbulu lo gift lo siyamazi futhi akuyena ugift lo simaziyo wena unogift musukubuka umusa hawu ish hayi mana ngibahluphanga kahle bengifuna ukwenza something yey wena kuyasiza kungakuphenduki ngoba hayi man bekufanele ngenze something yabona gift ngiyasola ukuthi lamagama lawa alamajita lawa ebhede esikoleni uthola ukuthi kungahlangani ingane kwathi sekusebenza kwaqala lokho kungo-gift ke sekuyashutha manje yabona ngoba ingane namathele kulo gift kangaka engaphaka shuthi uphaka Joe uthele umntana umpofu uthe wakwafunda enkandla nasophongolo ugift esimaziyo and akekho namhlanje ingube bahlangene nentombi yakhe beyochitheka ishebo plus ugift use right manje ucanga ukuthi ngeke kalunge lo mntwana ngijwayele ugift kabi akuyena lo gift esicabanga ukuthi uye how awuyona itype kaManqele wena take me home
It's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake